Sanmalali Malay Yapshe Tumelangi Sanmalali Malay Yapshe Tumelangi Sanibonani molweni abusheng Tumelangi senibingelela futhi sanamukela izinto zenzeka sithemba ukuthi nonke niyaphila niphile nje sangokhulukela wonke umuntu uqinile subscribe sicela ukuthi nami uqinizele ukuze bomuye buqala ukuthola amavideo bangabe siwaposta siyabonga yey izinto zenzeka kumaskandi ziyenzeka okay kushuthi nje into eyenzekayo njengamanje sinezingoma la ekuthiwa kumele ehlukanise unyaka la kwenzekile wakhona ukuthi abaculi babeka ingoma zabo nambula ngathi sizone ngahlukanisa unyaka la kuvele khona ukuthi igcoka kumele ishalive lakhiphe ingoma lathi amageja sengathi ingoma efanele ukuthi ivotelwe njengoba manje savota ngokuthiwa uyasenda i-email to Ukhozi FM ukuze ingene ingoma ibe yena ingoma enqamba unyaka suthi kwenzekile ukuthi futhi umthande nayo uphusha ingoma yakhe ethi amageja lokhuzana naye futhi waseliphusha ijele ngokunjalo nabanye futhi abaculi baphusha ingoma zabo futhi nabo ngokuhlukahlukana kwabo nje nabanye beseke ithize-ke ingoma njengoba umroze evelile kwakhona isekayo nabanye abaculi abavela futhi kwakhona ingoma thizeni abayisekayo ezingoma ezifanele ukungena ku-top 10 leyo kunqamba unyaka futhi-ke ukhuzana bese wabeka uvulo wakhe naye ngokuthi la bantu ade bekhuluma bebeka uvulo wabo bathini noma uyithatha kanjani inkulumo yabo ngokubeka uvulo wabo ukuthini niphi ngoba bona ngathi yona kumele ngene kunqamba unyaka la khona ukhuzana yavele kwaqala khona ipost enkulukazi ngomhla ka-15 kuwona uDisemba ku-2020 le post yakhe ukhuzana ifundeka kanje nayo baculi bamaskandi yini lena engaka enginone ngayo shonini ngixolisa le ngoma isigile izimanga phambi kwenu nibuka kodwa nenza sengathi anikuboni lokho ikuma number 1 trends eSouth Africa ishaye u700,000 views in 1 week phambi kwenu ngabizwa ngayo ku-Sports at 10 ngayo nibuka iku number 4 kuma top songs eSouth Africa phambi kwenu izolo ngibuzwa uNdunankulu ezongibongela ngayo niyakwazi lokho ivunywe o-DJ abakhulu nibuka ngingabala o-Black Coffee, DJ Tira, DJ Happy Girl nabanye abaningi konke lokho niyakwazi ukunalokho nibhizi nifunza abantu ukuthi abavotele izingoma ezingakaze zivele ngisho ephepheni lamazambane futhi ezingenawo wonke ulomlando engiwubale ngenhla kungani uma kumele ngifele ukukhuluma iqiniso akusenani kodwa lento eniyenzayo iwumona osobala kusuka nini nina sekuyinina enitshela abantu ukuthi abavotele ziphi izingoma inhloso yalokho iyini kungani ningathi akuvotelwe ezenu ngoba nani niyacula futhi nikhiphile angiyena umuntu othanda ukusiza umuntu bese hambe ebikela wonke umuntu ngalolo sizo kodwa manje sekuyisikhathi sokuthi nginitshele konke ngoba ngiyabona lana kudlaliswana imbali Mroza nkabi yami yimi lona owayehla enyuka ekukhankasela left and right ngize ngithukwa kuthiwa ngizisondeza kuwe ngoba nakho uku-top 10 uyakhumbuza saze sashutha nawe silingisa uVan Damme ngathukwa kwathiwa ngingunontanda kubukwa ngoba ngikhombisa ukweseka umculo kamaskandi wonke kanye nawe ngokuqokwa kwakho kodwa namhlanje encane yimina kanye lona okuthena ungena ku-top 10 ngenza ivideo ngengoma yakho ngicula ingoma yakho ngithi ivotelwa yimina lona mfowethu owakuhlelela interview ku-SABC2 lapho wafika khona wakhankasa bukhoma izwe libuka konke lokho kwakuwukuseka ngoba usuqokiwe ku-top 10 futhi ngikhombisa ukuthi anginawo umona ngokuqoka kwakho kodwa namhlanje abaculi yimina ukuthi uma kuwine umculi kamaskandi ngigijime naye ngiye stage ngiyombongela bukhoma izwe libuka ngijike ngithukwe kuthiwe ngithanda ukubukwa kodwa mina ngibe ngikhombisa ubumbano nokungabi namona nomunye umuntu baculi lento eniyenzayo ukuthi nifunze abantu ukuthi abavotele izingoma ezithandwa yini iqiniso lithi akukhona ukuthi ingoba nizithanda lezo ngoma ingoba nilwa izimpi zenu ngazo zaphuma nini lezo ngoma nake nathini ngazo njengoba senizikhumbula manje nje naningawenzi ngani amavidiyo ngezicula naningaphosti ngani ngazo zisanda kuphuma inxenxa yabantu ukuthi bazithenge inkinga umona kunabaculi mina engibathathe ngabafukumela ngadela konke kodwa namhlanje bakwazi ukucampaigna against mina hawu nawe mbophakasithayi
gcwalisa amabhida. Ngakhombisa ngokusobala ukuthi angiyena umuntu onomona novalela abanye abaculi njengoba ngakwazi ukumema wonke amaciko. Senza umcimbi waba yimpumelelo. Ngangingasebenzisi ukuthi abanye bayangithuka, kodwa ngangivule izandla kuwona wonke umuntu. Konke lokho akushongo lutho kunina. Namhlanje nehlulwa ukungibongela. Niqokela kungibhinqa. Niyothanda yini uma lapha kumaskandi sengithi angisaseki umuntu? Ixoxo nexoxo umasigcumela. Kanti yini lena engaka enginone ngayo? Angisho ukuthi Phushani ingoma yami, kodwa mina ngiceka umona osobala. Seniqale nini nina ukuba ngamajaji ezingoma zabanye abaculi? Ya, uKhuzani uposte kanjalo laphana eveza imizwa yakhe. Ngaphansi vele kavela ukuposte laphana isithombe esiveza trending ku YouTube, ku-chart nje ama-trending videos ku YouTube. La kuvela khona ijele, wase futhi kuvela i-chart yama-trending songs or ama-top songs e-South Africa. La kuvela khona futhi ijele number 4, bese kuvela ku-trending videos ku YouTube. La kuvela khona ijele number 1. Ya, uveza njalo uKhuzani lapha khona ebalisa impela nje veza ukungathi nami kwakhe ngawenziwa abaculi ukuthi bekhethe ingoma thizeni bethi iyona ngoma okumele kube ukuthi iyavela. Sazokuvezela ukuthi yona yiphi ingoma la okuyiyona ekhethwa abaculi abaningi ade bekhuluma bethi iyona kumele ngabe ingena ohlwini lwe-top 10 yokunqamba unyaka. Kodwa kuthe kusahamba isikhathi emva kokuthi uKhuzani ikhiphe le post yakhe lena-ke, kwase kuba ukuthi usedubulana uDr DSD nawo bese waveza uvo lwakhe, kodwa uvo lwakhe yena luveze ngevideo la khona avela aposta khona ngazo futhi 15 kuwona uDisemba. La kuposta khona yena wabhala nje kanje wathi, ngivakashele insizwa la eJip hostel, sekuvuka le ndaba ye-song of the year, mina ngithi rest bafowethu rest. La khona uDSD yabese aveza khona-ke esefaka ivideo-ke lapho-ke le video yakhe lena eveza uvo lwakhe nange-top 10 nange-post futhi kaKhuzani uma uthi uyalalela kahle le video yakhe uDSD uzokuthi la ake kodwa-ke ulalele la uzwe ukuthi uthini usedubula ivideo yakhe ibukeka kanje nayo. Ngiyaphila John, awuvula igate kuqala bese ngiyakhuluma. John, nje vula igate. Akho, selivula igate. Usengaphakathi. Mabhingi. Sibonile lapha sisuka kuMroza. Simbotele ehlukanisa unyaka ngokuyikhandla nokuyingisela. Seza nomuntu encane futhi ngokunjalo sawuhlukanisa unyaka. Kulo nyaka ngathi sinezibhadi, asibanga nayo ingoma engangena lapha ku-top 10. Asisukufunzwa ukuthi sivotele ingoma engekho ku-top 10. Ayivotele ingoma esiyinini. Lokho ukuthi sinomona omuhle ngoba umona wethu uyabonakala. Siyabanqinqa abantu besho ukuthi bavote ukuze kuhlukanise unyaka. Kodwa asisukuphoqwa ukuthi asivotele ingoma engekho ku-top 10, ingoma engena ku-top 10. Futhi nje kwasilulaza ukuthi kuthiwe sinomona. Sesizokhuthala kanjani phela manje ukuthi sithi akuvote sekuvela ukuthi sinomona. Bangakafiki ithuba lapho sokungakafiki singakhuluma into zabantu. Okumnandi umculo lo ukwamaskandi, umculo wesintu, noma ngabe ngingangena noma kuthiwa uBig Zulu noma ngabe uJohn uvula igate. Uma ngabe nje kuhlukana unyaka usihlukanisa ngendlela emnandi. Asikufunzwa into engakabi yona. Basalukhona. Yebo kunjalo-ke wayibeka uDSD laphana samuzwa ngempela ebeka ngendlela yakhe naye ebeka uvo lwakhe ngoricabangani. Kodwa-ke abantu basho okuningi ngovo lwa-DSD, abanye bathi vele uDSD ebengeke kube ukuthi umuntu oweseka uKhuzani futhi ngoba vele-ke bayatalabhana yabo engomeni. Abanye futhi bathi uDSD unomona, abanye bathi uKhuzani uyakhankasa naye ngokwakhe nje ufuna ukuthi vele abantu bekhankasele yena instead kuzo zonke ingoma. Kodwa into encane-ke vele yena ingoma uphakamise ingoma ka-character le ethi ngisaba, askisa I'm sorry. Ayi, ufakele ngoma kunto encane laphana ngempela. Kwaze kuthi uMroza naye futhi kwakhona ayifakayo yena ingoma ayifakile uMroza laphana ikabani eKamenzi. Ya, uthi kumele ngene ingoma kaMenzi le ayishoyo lapho ukuthi kumele ngene. Bese uthi unto encane yena uthi angene ingoma ka-character. Ingoma ka-character le vele enayo into encane phakathi ethi ngisaba. Ya, kunjalo-ke
futhi nawe kubeka uvo lwakho usho ucabangani ngovo lwakho uzali, usho ucabangani futhi ngovo lwa DSD lo likhiphile, nokuthi ucabanga nje futhi wena-ke nje ngokwenziwa into encane kanye nombrowser nabanye abaculi ngaphezulu, laba abaqoka abanye abaculi nabanye futhi nje buka sengathi baze baphuma ngisho naSindimeni uMaskandi bathi baphakamisa bona ekuthenini abangene ohlwini lwe-top 10 yokunqamula unyaka. Ake ube uvo lwakho la ku-comment section bese kuba ukuthi thina nawe sidibana ngokuzayo.